Last week bheka besifunda incwadi kaJoshua chapter number 1 safunda from verse 1 to 8. Sasikade sikhuluma ngesihloko sithi God's promises never fail. Ayibonge Nkosi bazalwane, saphinde sabheka kancane nangempilo kaJoshua ukuthi uJoshua ube ubani, ube umuntu onjani, usetshenziswe kanjani uNkulunkulu. Sase sabheka futhi ukuthi iziphi izinto uNkulunkulu azikhuluma phezu kwempilo kaJoshua. Namhlanje abazalwane ngiyafisa siqhubeke kwencwadi kaJoshua but we'll be looking at chapter number 10 namhlanje. Sibheka izithembiso zikaNkulunkulu seziqala manifesta nokubonakala empilweni kaJoshua. Ngoba uNkulunkulu lesimkhonzayo uNkulunkulu onjalo othi methembisile bese ayafeza. Akayi uNkulunkulu othembisayo bese ayeke uhambe kanjalo. Kodwa into nento ethembiswa uNkulunkulu ezweni lakhe into asebezifeza. Akukhathali ukuthi kubeka isimo sinjani empilweni yakho, kodwa uNkulunkulu lokho yena asuke ekukhulumile usuke ezokwenza. Ayibonge Nkosi bazalwane, ngizofisa sibhekeni izwi kaNkulunkulu ngokusizwa umoya ongcwele. Namhlanje sizobheka uJoshua chapter 10 sifunda amavesi amathathu kuphela. Ayibonge Nkosi bazalwane. Praise the Lord. Joshua chapter number 10 from verse 11 to 14. Ayibonge Nkosi. Into babukhiza mfundele. Praise the Lord. Sizobheka abazalwane izwi kaNkulunkulu Joshua chapter number 10 from verse 11 to verse 14. While bamkhize esabheka abazalwane, ngiyafisa sibhekeni into ekhulunywa uNkulunkulu bese singayibheki uJoshua kuphela. Ubheke nawo uhleli phansi uNkulunkulu ake akhulume empilweni yakho. Ngifisa sithi masibheke izwi kaNkulunkulu namhlanje sibheke ngenhliziyo enjani ukuthi yebo nabakhulunywa noJoshua kodwa namhlanje uJoshua akekho kodwa uthini uNkulunkulu ngalo kithi namhlanje. Praise the Lord. Siyafunda babamkhize from verse 11 to verse 14. Joshua bazalwane chapter 10 verse 11 to 14. Amen. Jesus. Kwathi besabalekela ab'Israyeli behla eBhethi Haroni, Jehova wawisa phezu kwabo amatshe amakhulu ehlezulwini, baze wafika Azeka bafa. Babe baningi abafa ngesichotho kunababulawa ngu-Israyeli ngenkemba. Joshua wayesekhuluma uJehova mhla uJehova enikela ama-Amori phambi kwabantwana bakwa-Israyeli. Wathi ebusweni bakwa-Israyeli, langa yima eGibiyoni, nawe nyanga esigodini sase-Ajaloni. Laselima ilanga, nenyanga yahlala abantu baziphindisela ezitheni zabo. Amen. Akulotshiwe yini lokho encwadini yolungileyo na? Ilanga lema phakathi nomkhathi. Amen. Aluzange lube khona usuku olunjengalo ngaphambi kwalo noma ngasemva kwalo, lokuba uJehova alilalele izwi lomuntu, ngokuba uJehova wamwela u-Israyeli. Praise the Lord. Akabonge uJesu bazalwane. Sibheka izwi kaNkulunkulu mhla sibheka phansi kwesihlokwane take God at his word. Sithatha njengoba njalo izwi kaNkulunkulu. Last week bekade sibheka sithi isithembiso sikaNkulunkulu asihluleki. God's promises never fail. Bekade sisho njalo last week. Sase sambheka uNkulunkulu ethembisa uJoshua izinto eziningi. Sambheka uNkulunkulu ethembisa uJoshua ukuthi akekho umuntu ozoma phambi kwakho abe namandla okuhlula. Sambheka uNkulunkulu ethembisa uJoshua ukuthi nayiyiphi indawo oyinyathelayo noma ethintwa amathe onyawo lakho kuyokuba ngeyakho. Sambheka uNkulunkulu ethembisa uJoshua ukuthi njengalokhu mina uNkulunkulu
ngibe noMoses ngizoba nawe. Ayibonge inkosi bazalwane. La besofika khona sibona uJoshua enza into engakaze yenzeke emlandweni. Esobheka lana sibona ukuthi masifefela kwivesi mhlambe engalifundanga kuverse number 10 khona sizoba ne-understanding enhle ukuthi kuthiwa la. Ngizocela mkhize ungifundele kuverse number 10 yedwa. uJehova wabakuzula ngaphambi kwa-Israyeli, wabatheka ngokutheka okukhulu ngaseGibiyoni, wabaxosha ngendlela ekhuphukela eBhetharoni, wababulala kwaze kwaba seAzekha naseMakheda. Amen. Ngithi mfisa sifunde ngaphansi kwesihlukwana sithi take God at his word. Okay. When we take God at his word, sithatha lokho akushilo as it is. Yeah. So now into ebi-interest kakhulu ngokukhonza uNkulunkulu noma ngokukhaba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyayisho into empilweni yakho bese kwenzeke enye into total opposite kuloko kushiwo uNkulunkulu. Lokho akusho ukuthi wena uyashintsha kulento ekhulunywa uNkulunkulu ngoba nawe ubona lokho okwenzakala empilweni yakho. Uma sothatha izwi kaNkulunkulu njengalokho linjalo, asibheke isimo sethu ukuthi sithini. Asibheke izimo ukuthi siyavumelana yini nathi ukuthi siqhubeke sithi uJesu uyinkosi. Asibheke ukuthi emsebenzini kuyavuma yini kahle ukuthi izinto zonke zihambe ngalendlela mina engifisa ngayo. Asibheke ukuthi abantwana ekhaya bahloniphe ngendlela ofisa abahloniphe ngayo yini. Asibheke nanokuthi uNkulunkulu wakho nomkhonzayo abantwana ekhaya bayamkhonza yini. Kodwa thina sima kulokho okusho uNkulunkulu ngempilo zethu. Now uJoshua uNkulunkulu uyakhuluma naye. Sikhulumile kakhulu last week. Uyakhuluma naye ukuthi izimpi zonke ozozilwa akekho noyedwa uzoba namandla ophuma phambi kwakho aphumelele leyo. Now okubalulekile ngoJoshua uNkulunkulu esekhulumile ukuthi alithathe izwi kaNkulunkulu njengoba linjalo. Mase lithathile izwi kaNkulunkulu njengoba linjalo akusho ukuthi akuzoba lula empilweni kaJoshua. Akusho ukuthi izinto zazizoba lula ngoba naku yena uthatha njengalokho uNkulunkulu ekhulumile. Ayibonge inkosi bazalwane. Kule ndawana kwi-New Testament la kuJohn chapter number 2 verse 5. Lithi iBhayibheli kwakuyisemshadweni, lithi noJesu wayekhona lo mshado, lithi kuyabonakala sekuyaphela iwayini abantu besekhona emshadweni. Sebethola umyalo abafundi bakaJesu. Umyalo owusimple. Wawuthi nayi noma yikuphi athi anibokwenza nina anibokwenza. Lokho engifisa ukukhuluma namhlanje ukuthi nayi noma yikuphi uNkulunkulu akukhulumayo empilweni yakho athi wenze. Ukwenza lokho kukhulunywa uNkulunkulu phezu kwempilo yakho kunesithembiso. Praise the Lord. Angabe ukhuluma mhlawumbe uNkulunkulu ukuthi umuzwe ekhuluma ngomoya wakhe kuwena. Mhlawumbe akhulume njengoba kumile phambili. Mhlawumbe akhulume njengoba umkhize kade eqhuba nohlelo. Lithi uyakhuluma nasemdlinzweni. Ayibonge inkosi. Kwesinye isikhathi uyakhuluma nasemaphusheni. Ukukhuluma kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi uyakhuluma ngezwi lakho ukufunda kanje. Uzwe i-conviction strong ukuthi yebo ngezwe kakhulu noJoshua kodwa ngizwa la engathi uNkulunkulu ukhuluma nawe. Isithi into yami njengoba ngime ngaphambili. Lokho okukhulunywa uNkulunkulu empilweni yakho uyakulandela yini? Ukulandela lokho okukhulunywa uNkulunkulu phezu kwempilo yakho kunemphumela emihle. Ayibonge inkosi. Ngizofisa mase sibheka izwi kaNkulunkulu ekhuluma ngalo, sibheke le mphumela ukuthi yaba yini imphumela yokulalela kaJoshua. Izoba yini imphumela yokulalela kwakho? Ayibonge inkosi. Mengabe imphumela lethi izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthumela uJoshua ukuthi akaye empini. uJoshua engakafika empini, uNkulunkulu himself uyehla uzolwa leyo nto. And lithi ukufunda lezi baba baningi abafa beshawa uNkulunkulu kunabafa beshawa isandla sikaIsrael.
kwenzeka mangabe uthathile ukukhuluma kaNkulunkulu wakwenza. Isithembiso sikaNkulunkulu uNkulunkulu ekhuluma kanje. Ayibonge Nkosi. Singakhuluma isithembiso bonke. Kodwa abakwazi ukubenefitha kuleso sithembiso laba abasilalelayo nabasikholwayo. Mawungakhona ukukhuluma kaNkulunkulu angeke ubenefithe kubo. Uyakhona uNkulunkulu lokho akushoyo bese uhamba nakho ukuthi uNkulunkulu ushiye. Ayibonge Nkosi basalwane. Ayibonge Nkosi. Sihamba ngokwe-instruction kaNkulunkulu asihambi ngokwama-feelings ethu ukuthi namhlanje ngizizwa nginjani. Sihamba ngokukhuluma kaNkulunkulu asihambi ukuthi bathini abantu emsebenzini, bathini omakhelwane, bathini emndenini. Lokho kukhulunywa uNkulunkulu sihamba ngakho. uJoshua wahamba ngakho, isimo besingelula uJoshua ehamba ngakho. Lithi uNkulunkulu walwa ngaleli langa alwa ngalo izimpi ama-nations awu-5 wawahlula in one day. Lithi-ke nade kufunda khona bomkhize lithi uNkulunkulu uJoshua wakhuleka uNkulunkulu ukuthi ilanga alime nenyanga ime. Mase lithi verse 14 uqoshiwe emlandweni ukuthi akekho namunye owakwenza lokho phambili, akekho futhi ophinde wakwenza manje. But imfihlo ngifuna ukukhuluma ngayo isithi uyakholwa yini ukukhuluma kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho? Utheni uNkulunkulu phezu kwempilo yakho? Mhlawumbe lokhu kubalulekile. Njengamanje sikhuluma ngoJoshua, kodwa akekho uJoshua. Asikhulume ngathi asikhona. Utheni uNkulunkulu phezu kwempilo yakho? Uyakholwa yini lokho kusho uNkulunkulu ngempilo yakho? Praise the Lord. Glory to Jesus. Asiqhubekeni bazalwane sifundeni. Asiqhubekeni sifundeni please. Yadewuleka. Wathi besabaleka Israyeli behla eBhetharoni, Jehova wawisa phezu kwabo amatshe amakhulu ehla baze bafika eAzekha. Bafa. Babaningi bafa ngesichotho kunababulawa ngIsrayeli. Amen. Cela lapho. Baba baningi ababulawa uNkulunkulu kunababulawa uIsrayeli ngesandla sikaIsrayeli. uIsrayeli ngaleso sikhathi wayeholwa uJoshua. Makuthiwa babulelwe uIsrayeli kuthiwa ababulelwe uJoshua. Makuthiwa babebaningi abafe ngesichotho kusho ababulelwe uNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu wadedela isichotho amatshe anamandla ababulala abantu before uIsrayeli efike empini. Kusho ukuthini lokho noma kungasho ukuthini kuthina? Kusho ukuthi mangabe thina simile lokho kuNkulunkulu sikholwa uNkulunkulu uyangenelela empilweni yethu asikwele neziphi zethu. Praise the Lord. Uthi uDavid emebhala la athi olungileyo uyamlungiselela esalele. Leli gama elithi ukulunga lisho ukuthi ngiwathathile amazwi kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu ngawakholwa ngawenza. Mese ngabhalelwa ukuthi ngingolungile. Leli gama lithi olungileyo uNkulunkulu umhlele esalele lisho ukuthi wakholwa amazwi kaNkulunkulu ame ezithembisweni zikaNkulunkulu. Mese kuthiwa ungolungileyo. Sesilungisisiwe nje wasidala silungisiswe ngoKristu. Yes. Praise the Lord. Uzobe usithi umbuzo-ke thina siyama yini ezweni kaNkulunkulu? Ngithe ngifisa sibheke bazalwane sikhulume ngaphansi kwesihlokwane sithi taking God at his word. Ayibonge Nkosi bazalwane. Lento ukuthi we are taking God at his word isho ukuthi we exercise i-faith phakathi kwethu ukuthi sikholwa ilokho kusho uNkulunkulu uzokwenzeka. Mangabe uNkulunkulu ekuthembise into uthembisa uAbraham uzothi uzokwanda umkhiphe ezweni lakubo. Mefika uAbraham kunokuthi angeke adabulisa akayitholi ingane ezobe indalifa wayenomfuko eningi enakho konke futhi akamtholi umntwana kodwa uNkulunkulu ukhulumile. Akusho ukuthi uNkulunkulu mekhulumile izinto zizohamba ngale ndlela wena ucabanga ngayo. uNkulunkulu ukhuluma kuJoshua ukuthi ngizomqobela izimpi zonke. uNkulunkulu ukhuluma kuJoshua ukuthi ngizokubela izimpi zonke.
lana mathe onyawo lakhe anyathela khona leyo ndawo usuyifile kodwa ayikalula kwakufanele alwe uyayicabanga impi edonsa usuku lonke uzubona ukuthi ngoba sekubamnyama angicebe uNkulunkulu amisilana khona sokuqhubeka nomnqobo ucaca kusamandla akhe onke lawo umphumela okulalela uNkulunkulu nokwenza uNkulunkulu ukuthi umbona intervene ezimeni zakho umbona engenelela ezimeni obhekene nazo umbona ekulwela umbona enza izinto ezingaphezulu kwamandla akho lokhu nabe ngeke ukwenze ukwazi ukubona unqoba 5 nations a day ayibonge Nkosi bazalwane sibona uJoshua la evela njengenqawe enqoba izimpi kuze kubhalwe kuthiwa akekho noyedwa okwenza before uJoshua lo akekho futhi okwenzile after uJoshua lo ibisisibuyisela endaweni yethu esikhuluma ngayo last week la ukuthi iqiniso lithi lokho kukhulunywa uNkulunkulu uma sikubamba kuyenzeka amen umbuzo uthi uyakholwa yini lo kakhuluma uNkulunkulu amen ayibonge Nkosi bazalwane umbuzo umkhize ukuthi lokho uNkulunkulu akukhulumile ngempilo yakho uyakholwa yini ayibonge Nkosi ngike ngezwe umphostoli ukufunda la yathiwa inkosi yahambisa umyalezo kwafika umyalezo ukuthi indoda yashona manje uthi uNkulunkulu sesibhekile insuku zokuphila kwakhe emhlabeni ayanga uthatha umyalezo lokunje kuthesisa umyalezo yasabheka odongeni yathola uNkulunkulu ubona ukuhamba kahle kwami phambi kwakho lithi izwi uNkulunkulu washintsha kwesinye isikhathi asilalele sitshela abantu uNkulunkulu utheni ubungasithatha namhlanje isinqumo sokuthi ulalele lokhu uNkulunkulu akushoyo empilweni yakho ngiyazi ukuthi masiphila abantu bakhuluma emndenini bayakhuluma odokotela ukuthi impilo yakhe kanjena bayakhuluma khona kule ncwadi lesifundayo lana kuthiwa abantwana baka-Israyeli bebezonqoba iJeriko bathola umyalo uNkulunkulu ukuthi iJeriko azufana namanye ama-nations noma namanye ama-cities abazowanqoba kufanele barawunde uyabona ukuthi ukukhuluma kaNkulunkulu kwesinye isikhathi kunakho ukuphambana nengqondo yomuntu uNkulunkulu ekhuluma into ebuke kukulima noma ebuke ngathi ukula umuntu ayibonge Nkosi bazalwane praise the Lord sike sawale mvuselelo eBhava ngithemba ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma emphakathi ukuthi asuke ebusuku usihambe sihambe sithandaza ukuthi siqobe iBhava siyibambela uNkulunkulu yazi umuntu engahlangana nathi senzela ebusuku wezwa ukuthi khona ukugula okuncane kunabantu ukukhuluma kaNkulunkulu isikhathi esiningi indawo engathi ngathi ukuhlanya kancane ngampela ayishoyo uNkulunkulu uthenza lento le bathi uNkulunkulu ngiyakuthembisa mangabe ekhuluma ukuthi into izokwenzeka isizokwenzeka esizasiza ngakho thina ile phathi ukuthi mukhona uNkulunkulu lo akushiya ukuthi kuzokwenzeka praise the Lord ngike ngithi uJohn chapter number 2 verse 5 uthi nayibona kuphi athi ngokwenza andikwenza usiza ngani ukuthi uthathe izwi kaNkulunkulu noma linjalo usiza ukuthi umthwalo akusewona owakho anymore mengabe ngithembisa umkhize ngithi mkhize lokuphela unyaka ngifisa ukwenza ukuthi nokuthi ngiyathemba ukujabulisa mfethu uma sengihluleka uzothi umkhize unqabisa ahluleke kodwa mangithi mkhize uthela uNkulunkulu asenze ukuthi lokuphela unyaka bengingasenzeki uNkulunkulu ophoqelayo ukusiza lapho ukukholwa into eshoyo uNkulunkulu ususa ishame yakho awusakhathazeka ngoba kusuke kuqhamuka uNkulunkulu usho yena makuyihlaza kube lakho lona lami ayibonge Nkosi bazalwane praise the Lord glory to Jesus ngicela ufunde nomkhize verse number 12 uJoshua wayesekhuluma kuJehova mhla uJehova enikela ama-Amori phambi kwabantwana bakaIsrayeli wathi ebusweni babakwa-Israyeli laba yini baseGibiyoni nawe
Laselinye ilanga nenyanga yahlala abantu baze baphindisela ezitheni zabo. Amen. uNkulunkulu uthe njengalo ndaba noMoses ngizoba nawe Joshua. Asikaze sizwe masifunda eBhayibhelini noma sifunda izwi lenkosi ukuthi ukhona umuntu ke wahlala noNkulunkulu 40 days bekhuluma noNkulunkulu ngaphandle kaMoses. But uNkulunkulu uma eqala ukukhuluma noJoshua njengalokhu mina ngaba noMoses nawe ngizoba nawe. Kusho ukuthi wawubona kwenzeka kuMoses nami ngizokwenza. Wena uzobona kwenzeka empilweni yakho. Ayibonge inkosi bazalwane. Akabonga uJesu. So now ithi into uyama yini kulokho uNkulunkulu akukhulumayo athi ngakho. Praise the Lord. Lokho uNkulunkulu kade ekhuluma uMkhize emile ngaphambili esho ukuthi uNkulunkulu uhambile nathi isikhathi eside. Omunye ngathi mina angizwa uNkulunkulu wafika mhlawumbe mina ukhuluthini. Mangaka ama-message ashiywe la ngaphambili. Uphume wena la endlini uthathe isinqumo. Ureflect nje lezo zinto. Ungakho uNkulunkulu akukhulumile waphuma wena uthathe isinqumo uthene impela lokho ufuna ukwenza. Umbuzo njengoba ngimile la phambili mfisa usibuze lo mbuzo uyakwenza yini? Lokho uNkulunkulu akukhulumile ukuthi kwenze uyakwenza yini? Nikhumbule bazalwane thina asibizelwa ukuthi sibe abantu kumayishimane kanjena. Kakhulu nakho konke sibizelwe ukwenza lokho uNkulunkulu akukhulumayo kithi. uJoshua kwakumele enze akhona. Ilokho uNkulunkulu akukhulumile. Nawe nje uhleli phansi kumele wenze ukhole lokho uNkulunkulu akukhulumile impilo yakho. Lokho uNkulunkulu akukhulumile ngale ministry. Lokho uNkulunkulu akukhulumile ngale bali. Ayibonge inkosi bazalwane. Praise the Lord. Glory to Jesus. Content for iveza ngale mkhiza ngazi ngifuna ukubheka la kunjana uHebrews chapter number 3. Yeah, so I'm Hebrews chapter 3, which I mean chapter 4 verse 3. Yes, chapter 4 verse 3. Hebrews. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ukuthi ukutheleni kwami ngathi abayikungena ekuphumuleni kwami nakuba imisebenzi eyenziwa kwasekusekelweni kwezwe ngokuba ushilo endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. Amen. Look at him ala. Umbhalo wamaHebheru okhuluma la nomphakathi ukhuluma ngokuphumula. Ukuphumula esithola kuKristu Jesu. uJesu nje yesabatha lethu. uIsrayeli lana uholwa uJoshua igama lokuthi uJesu okusho igama elishuthene uzobe ewumkhululi abantwana bakaIsrayeli. So now uNkulunkulu lana ekade yenza ubekade esinikezela into ezokwenzeka empilweni zethu ngoKristu Jesu bengakuJesu efike empilweni yethu. Ingakho kungafanele sibe neshame sizithwala sibe nokugqilazeka masefika uJesu ngoba sifunde lento ukuthi inkinga nekhathazo yonke umuntu anayo uyiphonsela kuJesu. So now into eyenzeka lapha ezwini likaNkulunkulu uJoshua uthatha abantwana ubayisa ezweni lesithembiso ebiyiKhanani. Alithembisa long time ago ekhuluma kaAbraham. Ayibonge inkosi bazalwane. And uma sebefika khona ba-experience izinto abangakaze bambone uNkulunkulu ezenze. Yebo basebeke bayibona imana yehla. Basebeke bambona uMoses ehlala noNkulunkulu kuso bakhe engabhekeki. Kodwa bebengakaze balibona ilanga limile litshelwe umuntu uthalile. Babengakaze bayibona inyanga imile itshelwe umuntu uthayile. Mhlawumbe bebengakaze babona izizwe eziwu5 zihlulwa ngosuku olulodwa.
uJoshua wathatha ukwenza kaNkulunkulu noma ukukhuluma kaNkulunkulu wagijima nawo. Ngendlela enjalo uNkulunkulu athethe ifivor kaNkulunkulu, sibona uNkulunkulu engenelela kubona konke akushiwo, engenelela nasempilweni efanele zenziwa ukubona zenziwa uNkulunkulu. Praise the Lord. So there was uNkulunkulu ehamba noJoshua ngendlela esimanga ngenxa yokuthi uJoshua wayelalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ngifisa uku-encourage abazalwane ukuthi masibe ngabalalelayo ukukhuluma kaNkulunkulu. Ayibona Nkosi bazalwane, njengalokhu uNkulunkulu ekhulumile empilweni yakho, so ulalela nawe. Kazibone uNkulunkulu engenelela empilweni yakho. Glory to Jesus. Ayibona Nkosi bazalwane. Uthina umbhalo amaHebheru lana uthi zabanga ukukholwa ngalendlela lokukholwa kusikwambayo kwakusikholela ethensini nokuthula noma sikholele ekuphumuleni kwaphakade. Ukuphumula kwaphakade akuzuba yinto eningi kodwa kuKristu Jesu. Praise the Lord. Hallelujah. Ayibona Nkosi bazalwane. So bekade sifunda amaHebheru chapter number 4 sabheka verse number 3. Umbhalo amaHebheru lapha uyicacisa ngokusobala mawami lento yokuthi njengalokhu uIsrayeli wayeholwa ephuma e-Egypt ezweni lokukhathazeka, njengoba nathi siholwa siphume ezonweni, siphume enkathazweni, siphume eqalekisweni zemindeni yethu, siholela kuKristu Jesu lezokuphela konke lesophumula khona. IKhanani kwakuyizwe ababethengiswe lona ukuthi bazophumula kulo. Nathi sithembise ukuphumula kuKristu, so asi-enjoy ukuphumula kuKristu ngoba ukuphumula kupheleleyo kuKristu akwenzeki ukuphumula ngaphandle kaKristu. Asifuna ukulalela amazwi kaKristu asifinyelelise okupheleleyo ekuphumuleni okuphakade. Simbheke uKristu njengesabatha lethu ngoba impela uKristu yisabatha lethu. I mean, we've tried izinto eziningi bazalwane azange yenzeka. Sizamile izinto eziningi but ukuphumula okupheleleyo, inkathazo epheleleyo, ukuthula okupheleleyo kuKristu Jesu. Ngabe senza iphutha uma siqede ngencwadi kaJoshua singakhuluma ngalutho ngoJesu. Ayibonge Nkosi bazalwane. Praise the Lord. Glory to Jesus. Asibhekene le imphumela yokuthi sibambe ukukhuluma kaNkulunkulu. Imphumela yokuthi sibambe ukukhuluma kaNkulunkulu ile yokuthi uNkulunkulu akunqobele izinto ezingaphezulu kwakho. Imphumela yokuthi ukubamba izwi kaNkulunkulu ile yokuthi sibone uNkulunkulu engenelela ezimweni zakho. Imphumela futhi yokuthi silalele uNkulunkulu ile yokuthi ubone izinto ezingakaze zenzeke emndenini wakini zenzeka kuwe. Lithi phela lezi masifunda kahle akekho noyedwa owayeke wakhuleka phambili ukuthi kube ilanga. Uqale ngoJoshua but ukhile lana usethi uJoshua balalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi bazalwane. Uzofunda lana uma uqhubeka nokufunda ukuthi wayithatha inkosi yamanye amazwe, yamanye izizwe ababela nazo mase wayihenga mkhize. Ukuthi leyo nkosi babe nenkolelo yokuthi kaIsrayeli uma ufe ulenga ufe uqalekisiwe uNkulunkulu. So leso sizwe ngoba sasinikelwe kuyena wesifaka njengesizwe esiqalekisiwe uNkulunkulu. Kusho ukuthi ukubamba izwi kaNkulunkulu umbona uNkulunkulu egcwalisa izithembiso zikaNkulunkulu zakhe kwezempilo yakho ngoba wena uthathile walibamba izwi kaNkulunkulu. Praise the Lord. Glory to Jesus. Let's quickly ngicatshwe sifunda verse number 13 please. Asalima ilanga
baze baziphindisela ezitheni zayo. Akulotshiwe yini lokho encwadini yolungeyo na? Ilangelanga phakathi nomkhathi alisheshanga ukushona kungathi usuku lonke. Praise the Lord. La selima ilanga nenyanga yami. Uthi umkhize beqhubeka nokufunda engathi kwaba usuku lonke. Why la ilanga? Ingoba wayesekhulumile uJoshua noNkulunkulu. uNkulunkulu wayebonile ukulalela kaJoshua. Ukulalela kaJoshua kwenza ukuthi uNkulunkulu amlalele. Ngenzeka ukulalela kwakho kuyamnyakazisa uNkulunkulu. Mhlawumbe befana ngale ukuthi wena uyalalela yethu uNkulunkulu uthini. Ayibona uSipho. Isizathu sokuthi kwenzeke kanje empilweni kaJoshua, ingoba uJoshua ufunde imfihlo yokulalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Sometimes ngenxa yomzimba endleleni siyakhetha ukulalela imizwa yethu, kutheni kwaze kwanzima. Ngingabe ngisalalela okushiwo uNkulunkulu. Hlasimbe ngenxa yokuhlushwa kwenyama yami ngiyakhetha ukulalela abangani bami ukuthi bathini, ngingabe ngisamlalela uNkulunkulu. Hlasimbe ngenxa yokuba frustrated ngiyalalela mhlawumbe incwadi engizifundayo, ngingabe ngisalalela uNkulunkulu. But it is uNkulunkulu, uJoshua wayaqinisa ekulaleleni uNkulunkulu. Ngalokho konke uNkulunkulu ayikhuluma empilweni yakhe wakubona kufezeka. Ayibonge Nkosi bazalwane. Ngiyakhumbula last week Mkhize sa reference against uNkulunkulu etholakala la ku 1 Samuel chapter number 3 mengabe uSamuel uSaul ezoya empini uthi waka destroy izwe lonke. Then he decided ukuthi abuye nezinto athi uzonikela uNkulunkulu ngazo. Uthi uNkulunkulu angishongo yini mina ukuthi destroy everything. Usethi uNkulunkulu kumuntu esimple. Uthi imhlatshelo nemnikelo ayingcono kunokulalela uNkulunkulu. In fact uthi ukulalela uNkulunkulu kungcono nemhlatshelo nemnikelo. Ngizama ukuveza ukubaluleka kangakanani ukuthatha izwi loNkulunkulu njengoba linjalo. Ukusiza ekutheni anyakaze uNkulunkulu ngenxa yokuthola kwakho. Ukusiza ukuthi mawubhekene nesimo sinyakazisa uNkulunkulu ukuthi angingenelele la. Sikusiza ukuthi mawubhekene nesimo zithi izizwe ziwu-5 zihlasela Israyeli athi uNkulunkulu angibe ngiqala ngingenelela mina. Ukusiza ukuthi ekhaya lakho mawubhekene nesimo esinzima uNkulunkulu abeqala ngingenelela. Ngoba ubambele wagcina izwi loNkulunkulu. Yilokho ongakusiza namhlanje. Umbuzo engibuza ukuthi wena nje uhleli phansi ukubambile lokukhuluma kaNkulunkulu. Uyazi i-deliverance yakho esekutheni ulalele noma wenze lokho kuyo uNkulunkulu ngempilo yakho. Ayibonge Nkosi bazalwane. Praise the Lord. Glory to Jesus. Sengihlala phansi bazalwane ngifuna ukufunda uverse number 14 which is the last verse la ade-10. Ngicela sibheke khona. Verse 14. Verse 14. Aluzange lube khona usuku olunjengalo ngaphambi kwalo noma ngasemva kwalo lokuba uJehova alalele izwi lomuntu ngokuba uJehova wamlalela uIsrayeli. Okay, kuphinde. Aluzange lube khona usuku olunjengalo ngaphambi kwalo noma ngasemva kwalo lokuba uJehova alalele izwi lomuntu ngokuba uJehova wabuwela uIsrayeli. Amen. Lithi izwi loNkulunkulu kusekhela phansi bazalwane. Alizange libe khona usuku nje. Kwaqala ngoJoshua ukuthi kubonakala umuntu ekhuluma noNkulunkulu ukuthi akwenze ukuthi kwenzeke kanjalo. Especially for le esikhuluma ngayo yokuthi kumilanga uminyaka. Ayizange ibe khona leyo nto.
into enyakazisa uNkulunkulu ezulwini lokuthi enze njengalokho uJoshua ecela uNkulunkulu ile nto uthi uJoshua ubambiliswa uNkulunkulu. Ayibonge Nkosi bazalwane, ilokuthi uJoshua ukubambile ukukhuluma kaNkulunkulu. Izimo zazingekho yini, zazikhona izimo kodwa uNkulunkulu wayekhulumile. Isimo asikho yini empilweni yakho, sikhona yebo kodwa uNkulunkulu ukhulumile. So uyabamba yini lokho kusho uNkulunkulu noma uthi sathi ukubamba lokho okubonayo kwenzeka ngaleso sikhathi. Lithi akuzange baba khona nakanye, ayizange yabonakala nakanye into enjena. Kwakuyisimanga esikhulu ngalelo langa ukuthi uNkulunkulu umisa ilanga. Akangagcina lapho umisa wehla wamlwela. Hlasimbe into ezonyakazisa uNkulunkulu ukuthi ushintshe indlela ophila ngayo. Ngokuthi ulalele lokho uNkulunkulu akukhuluma empilweni yakho. Angazi utheni uNkulunkulu empilweni yakho. Angazi wake wathi ngelinye ilanga. Kodwa manje asuhlale phansi uthembekile umoya kaNkulunkulu uzokukhumbuza konke. Umbuzo uthi uyakwenza yini lokho uNkulunkulu akushilo empilweni yakho. uNkulunkulu bazalwane bekhuluma nathi usengekho God. uNkulunkulu obhizi ngendlela esimanga angeke umthole borelini. Mekhuluma usekhuluma efuna into yenzeke. Umbuzo uthi thina ke manje akhuluma lithi siyayenza yini? Akuzange kube khona ukulalela ukukhuluma kaNkulunkulu kwenza ukuthi uqophe umlando. Ungaqopha umlando emndenini, ungaqopha umlando emphakathini, uqopha umlando esikoleni ofunda kuso, uqopha umlando ebandleni owakhonza kulo. Glory to Jesus. Ngoba uthathile ukukhuluma kaNkulunkulu wakwenza njengalokho ekhulumile. Praise the Lord. Ayibonge Nkosi bazalwane. Sengiqedile kade ngifisa ukukhuluma nabazalwane egameni kaJesu waseNazaretha. Okwami ngithi ukukhumbuza abazalwane ukuthi lokho uNkulunkulu akukhulumile uyakwenza. Ngifisa sibheke kakhulu lencwadi kaJoshua yokuthi zonke izinto uNkulunkulu azithembisa kuJoshua uye wazenza but imfihlo ibisekuthele uJoshua wemlalela. Praise the Lord. Namhlanje ngiyaphuma la uhlukile bengasuthatha isinqumo sokuthi yebo ngimlalela ngizolo, yebo mhlawumbe ngimlalela ngilalela kodwa kusukela namhlanje ngiyaqhubeka ngizomlalela uNkulunkulu. Impilo yakho ingashintsha. Praise the Lord. Ayibonge Nkosi bazalwane. Impostoli weqhubeka nokukhuluma ngizosengifuna ukukanda nje akade kusendizweni yami lokho egameni kaJesu. Praise the Lord. Amen bazalwane. Uma nikhuleke konke ngikushilo ningayibambe endawana yokuthi ngaphandle kokulalela uNkulunkulu ngenzeka singasibona zonke izinto. uNkulunkulu kunento yokuthi ukhize athi mase ekhulumile kuyenzeka into ayikhulume kuwe nje ngesithembiso esikhuluma ngaso lesi seKhanani wasikhuluma kaAbraham. Bafika uIsaac, bafika uJacob, bafika uJosepha, asange sibonakala senzeka kwafika uMoses. Size senza ngoJoshua. But yena uNkulunkulu uqhubeka akashintsha. Zingadlula zonke izinto kodwa uNkulunkulu ekugcineni lokakushilo uzogcina kwenzakalile. Ngifuna ukuthi yena njengoba ngikhuluma njengamanje naqhubuzela ukuthi lokho okukhulumile uNkulunkulu phezulu kwempilo yakho kuzokwenzeka. Ngisho ngabona ngathi kuyadileya but kuzokwenzeka ngoba kushiwo uNkulunkulu akushiwo kimi. Praise the Lord bazalwane. Ngiyabonga. Yes.